bami isikhathi esikusona sidinga iqiniso. Sihlangabeze baba. Asikubingelele baba uNsibande emsakazweni inkanyezi yokusa iRadio Quiz baba. Ngiyabingelela mama ukaMajola Mthethwa, ngibingelela umlaleli ekhaya, abefundisi bonke egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyazi uhlelo ingeke Nkosi zikhona, yikho ngizibingelela nje mama Mthethwa. Kunjalo baba. Baba kuyintokozo enkulu ukuthi sibe kanye nawe la emsakazweni iRadio Quiz ngaphansi kwengosi yakho sithi sivuselela khona ithemba. Baba njalo nje ngokujwayelekile ngamasonto sesihamba nabafundisi abahlukene siphethe izihloko ezahlukene. Namhlanje baba sithe ake sihambe nawe baba sibuka lesi sihloko esithi kunabafundisi abathi uma iNkosi uJesu yasebenzisa izinto eziphathekayo ukukhulukisa abantu nabo lokho kubanika igunya elokuthi basebenzise izinto eziphathekayo njengamafutha njengamanzi baba. Eminyakeni edlule baba
kuke kwabonakala abafundisi besebenzisa izinto eziphathekayo bedlisa abantu utshani, bedlisa abantu amagundane, bedlisa abantu inyoka, befutha abantu ngamadumu egameni lokuthi inkosi uJesu naye khona eyake yakwenza isahamba emhlabeni. Engabe baba lokho kuyiliqiniso elingakanani baba? Kama umthetho akulona iqiniso. Inkosi uJesu akakaze adlisa abantu poison into engadliwa. Ufuna ukuyigizelela leyo ngoba lokho inkosi uzibalile la izinto ezingadliwa. Ngaso sonke isikhathi uma kuyinto ezongena emlonyeni wayibusisa noma abonge kubaba bese eyayihlephula uma kungehleshulwayo ukuze yanele abantu, noma wayebanika athi nabelani njengakuMathewu chapter 14 verse 13 ya 21 wayisuthisa amadoda awu-5,000 isinkwa wasithatha wasibusisa wasihlephula. KuLuka 22 verse 17 ebaphuzisa isidlo wabonga wathi thabathani lokhu nabelane. Ngakho-ke akakaze nje adlise umuntu into engadliwa ngomthetho. Siyakuzwa baba, mdala wenkanyezi usasekuyona-ke njalo inkanyezi yokusa eRadio Khwezi esitho 90.5 no-107.7 FM. Uhlasineke noNhlanhla uFortunate u-42 kaMajola Mthethwa. Ngihambi ngedwa-ke kodwa nokho ngihamba noBamsibande laphana-ke eRichards Bay. Baba, omunye umbuzo enginawo uthi ngokweBhayibheli kukhona yini lapho-ke besekeleka khona abafundisi abasebenzisa izinto ezinjengamafutha njengamanzi ukuphulukisa abantu na? Kama umthetho akukho kubasekelayo, kodwa ngenxa yokungayiqondi imibhalo kunemibhalo abayiphendukezelayo. Sizokhumbula uPetro ephawula ngayo lento ngoba ayiqale namhlanje abantu ukuthi baphambanise imibhalo. Uma ufunda incwadi yompostoli uPetro ku-chapter 2 incwadi yesibili kampostoli uPetro chapter 3 verse 16 no-18 uyayichaza lento uthi nomzalwane wethu othandekayo uPawuli wanilobela njengokuhlakanipha ekuphiweyo, njengalokhu nasezincwadini zonke akhuluma kuzo ngalezi zinto okukhona kuzo okunye okukhulu ukuzwisisa ukuthi abangafundile nabangaqinile ekholweni bakuhlanekezele, njengalokhu benze njalo nangezinye izincwadi kube ngokubhujiswa kwabo. Ngakho bathandekayo, njengokuba nazi lokhu ngaphambili, xwayani ukuze ningadukiswa ngokukhohlisa kwabangenamthetho niwe ekuqineni kwenu, kepha khulani emuseni nasekwazini inkosi nomsindisi wethu uJesu Kristu. Kazimulo mayibe kuye uKristu uJesu namanje nakuze kube lusuku lwaphakade. La umpostoli uPetro uchaza ukuthi izincwadi zikaPawuli zinzima kangangoba babethi uma bezifunda abangaqinile ekholweni baziphendukezele bese beyabhubha. Yinto abayenzayo-ke leyo. Yathanda ukuchaza ukuthi yini amanzi, njengoba abantu sebephuzisa abantu amanzi bebagcoba namafutha. Ngifuna ukuchaza lezi zinto kafushane. EBhayibhelini amanzi ngokujwayelekile asetshenziswa uma kukhulunywa ngokukholwa, faith, noma kukhulunywa ngensindiso, salvation, noma kukhulunywa ngezwi, the word, izwi likaNkulunkulu. Amanzi ayasetshenziswa kuchazwa lezi zinto, hayi kuphuziswa abantu. Kunamavesi angengaphansi ka-22 ezwini akhuluma ngamanzi, kodwa hayi ukuthi kuphiliswe ngamanzi, ngoba ukuphilisa ngamanzi imimoya yamanzi kuthiwa ama-water spirits, akuphiliswa ngamanzi. Ngichaza-ke kafushane, ngifuna ungena emavesini onke bese kuthi amafutha. Kunamavesi angaphezu kuka-40 eBhayibhelini akhuluma ngokugcoba amafutha ukuphilisa umuntu. Kwakwenziwa ngaleso sikhathi ngoba siyathola encwadini kaJakobe chapter 5 verse 14 kukhulunywa ngomuntu ogulayo, kuthiwa kukhona ogulayo phakathi kwenu na, makabize amalungu ebandla amkhulekele amgcobe ngamafutha egameni lenkosi. Enye yezwi abama ngalo leli. Kodwa-ke khona-ke silihlaziye-ke manje inkosi uJesu yathi yona mayisiyaleza isiyalezo sokugcina kuMarko chapter 16 verse 17 no-18, lezi zibonakaliso ziyakubalandela abakholwayo. Ngegama lami bayokhipha amadimoni, bashumayele ngezilimi ezintsha, baphathe izinyoka, uma bephuza okubulalayo akusoze kwabanangozi, babeka izandla phezu kwabagulayo basinde. Konke lokhu uthe ngegama lami kokwenziwa lezi zinto. Futhi lezi zinto azenziwa befundile,
uthi lezi zibonakaliso zolandela abakholwayo noma ubani okholwayo ngegama likaJesu yalikhipha idimoni, ngegama likaJesu ashumayele ngezimo ezinhla, ngegama likaJesu aphathe izinyoka futhi aphathe into eyingozi, hhayi ukuthi adlise abantu iy'nyoka. Futhi ungayiphatha inyoka engakwenzi lutho. Esinye isihloko-ke uma ngachaza ngithi inyoka iyalazi igama likaJesu, ukuthi uma ubhekene nenyoka nje bese uthi ngegama likaJesu uhamba inyoka, yovele isuke ihambe, iyalazi ngoba indalo iyamazi edalwe ukuyena. Kuthiwa uma bephuza ukubulalayo akusoze kwaba nangozi, ngoba izandla phezu kwabagulayo basinde. Ilokhu uJesu asinikeze khona. Inkosi ayikhulumi ngamafutha. Amafutha okukhulunywa ngawo kuJakobe ngumoya oyingcwele, hhayi adayiswayo. Ngiyayigcizelela leyo. Ukube bekushiwo-ke aphathekayo, ngabe kwathiwa biza amalungu ebandla amkhulekele, amdayisele amafutha bese mgcoba. Aliqhamuke lokudayisa. Ngisho kanjani ukuthi umoya ongcwele ungamafutha? Asibheke-ke izwi ecacisa leyo nto ku-1 John chapter 2 verse 27. Uthi mina-ke ukugcoba enakwamukela kuye kuhlala kini, akudingi ukuba nobani anifundise. Ukugcoba kuhlala kini, akudingi ukuba nobani anifundise, kodwa lokhu ukugcoba kwakhe okunifundisa khona ngakho konke kuyiqiniso. Akusiwa amanga nanjengokuba kunifundisile, hlalani kuye. Kukhulunywa ngokugcoba la, siyazi ukugcoba hambisana namafutha. Ngisho uJesu kwizenzo 4 verse 27 wabizwa ngenceku kaNkulunkulu engcwele edojiweyo. Lokhu kugcoba kukhuluma ngomoya ongcwele. So uJohn 14 verse 17 uJesu uthi umoya weqiniso, izwe elingemamukele ngokuba lingamboni lingamazi, mina niyamazi yena ngokuba uhlala kini. Laphaya kuJohane kuthi ukugcoba kuhlala kithi, umoya ongcwele uhlala kithi. Mase ngichaza uJesu John 14 verse 17. Abesekela John 14 verse 16 for umduduzi uyakuhlala kini phakade. Kusakhulunywa ngokuhlala kukamoya ongcwele kithi phakade. Kuhlala lokhu ukugcoba esikunikeziwe. La okuthiwe ukugcoba kunjani kuyasifundisa. Amafutha angasifundisa kanjani? Sekuyachaza kuJohn 14 verse 26 umduduzi umoya ongcwele ubaba yakumthumela egameni lami uyakunifundisa konke, anikhumbuze konke engimtshele kona. Ukugcoba okusifundisayo, umoya ongcwele osifundisayo. So-ke makuthiwa-ke asigcobe, umuntu akabize amalungu ebandla lapho kuJakobe 5, makabize amalungu ebandla amkhulekela amgcobe ngamafutha egameni lenkosi. Kushiwo ukuthi awahlangane athandaze abize amandla kamoya ongcwele. Angizungena kule ndaba ngizoyihlokoza. Ngiyakhumbula ngihlangana nomuntu owayenolegiyone nenqwaba yamadimoni, ngimkhulekela engafuni ukuphuma, ngathandaza ngenhliziyo ngathi Nkosi ngenze njani, sengibiza igama lakhe awaphumi. Wangibuza imibuzo emibili, wathi ubani? Wathi wangena kanjani uJesu kuMariya? Ngathi Nkosi amandla kamoya ongcwele ambuza uMariya. Wasethi number 2, ubani wavusa uJesu ethuneni? Ngathi izwi lakho lithi umoya ongcwele wavusa uJesu ethuneni. Wathi amandla ami lawo biza umoya ongcwele. Ngathi ngegama likaJesu ngamandla kamoya ongcwele waphumula igiyona, aphuma inqwaba yamadimoni, umuntu wakhululeka. So uma-ke sikhulekela umuntu ogulayo, sibiza igama likaJesu, simgcobe ngamafutha angumoya ongcwele. Kusho ukuthi ngizothi mandla kamoya ongcwele ngegama likaJesu, sibanibani uhlezi ukuthi akasukume, ngeke angasukumi ngoba sengimgcobe ngamafutha angumoya ongcwele. Ukube bekuthiwa aphathekayo, ngabe kuthiwa biza amalungu ebandla amkhulekele amdayisele amafutha. Ayikhulunywa nje ukudayiswa, njengoba kudayiswa amafutha manje. Ngiyabonga mama uMthetho, siqhubeke. Yebo baba. Siyabonga kakhulu baba uNsibande. Omunye futhi umbuzo enginawo baba, uthi abanye abaholi bamabandla abayisebenzisayo lezi zinto eziphathekayo bathi inkosi uJesu nayo inazi igameko lapho nayo yake yasebenzisa khona izinto eziphathekayo, njengokuthi yakenza udaka yagcoba impumputhe emehlweni. Ingabe lokho kuwubufakazi bokuthi uJesu wayekhuthaza ukuthi thina abantwana bakhe, thina abafundisi singasebenzisa lezi zinto eziphathekayo na? Mama uMthetho, benziswa ukungazi nokungaqondi nokungabi kumoya.
isizathu sokuthi inkosi uJesu asebenzisa udaka lwenza ngenhlabathi nangamathe akhe lapha kuJohane 9:1-41 ukuthi unguNkulunkulu uJesu. Ngoba masifunda uJohane 1:3 lithi ekuqaleni wayekhona ulizwi, ulizwi wayekuNkulunkulu, ulizwi wayenguNkulunkulu. Yena lowo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu, konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho, kukho konke okuvelileyo. So into yokuqala kufanele understand uJesu unguNkulunkulu, wayekuNkulunkulu. So uyakwazi ukudala komuntu. Izaga 8:22-36 kodwa mina ngizocaphuna u-30 kuphela. Uthi nganginaye ngiyingcweti yomsebenzi. I was behind him like an architect. uJesu ukhuluma lokho, wayeyingcweti yomsebenzi ngesikhathi uNkulunkulu edala izinto, uJesu wayekhona eyingcweti yomsebenzi. Masibuke iHubo 103:14 sakhuluma ngoJesu ngimchaza ukuthi ubani. Ngokuba uyakwazi ukubunjwa kwethu, uyakhumbula ukuthi siwuluthuli. Now-ke njengoba engumdali wabona ukuthi khona okungekho kushodayo ukuze lo muntu angaboni. Wabiza ukuthi njengoba wasidala ngebumba, abumbe kabusha udaka ngamathe akhe alifake emehlweni ukuze kudaleke noma kubumbeke lokho kwakushoda. Abese ogeza udaka olungasadingeki ephilini laseSilowami okunisho ngokuthi uthunyiweyo. Ngeke-ke sithi umuntu owafuthwa ngedumu ingoba kwakushoda idumu kuye, umuntu owadliswa inyoka ingoba kwakushoda inyoka kuye, umuntu odlisa utshani ingoba kwakushoda utshani kuye emzimbeni. Kanti uyinkomo yini? Ezinye izimpumputhe wayezithinta amehlo zibone, ezinye asho izwi athi bona besibona. Inkosi uJesu yazi ukuthi umzimba wakho nowami udingani. Thina-ke njengabazalwane sinikwe izandla ukuthi sibeke izandla bese sibiza igama likaJesu, uJesu Kristu waseNazaretha, umuntu aphile. Yena unguNkulunkulu, udala umuntu wambumba, wabona ukuthi yini eshodayo edinga udaka abunjwe ngalo umuntu ukuze amehlo akhe abone. Asikwazi-ke ukusebenzisa ezinye izinto thina number one asiyena uNkulunkulu, asiwazi lo mzimba udingani. Izinto eziningi uNkulunkulu noma uJesu ekuNkulunkulu, izinto zidalwe ngezwi. Izwi-ke siyalazi izwi, ulizwi nguJesu. Kodwa umuntu akadalwanga ngezwi, umuntu wabunjwa ngomhlabathi. Futhi uJesu wabona ukuthi khona okudinga ukuthi kubunjwe, kuqalwe phansi, kufakwe emehlweni ukuze kube khona. Ngoba thina sidalwanga ngezwi, sidalwe ngani ngento ephathekayo inhlabathi, siwuthuli lomhlabathi. Phela uyena ophilisa abafileyo nobiza okungekho ngokungathi kukhona. Ngiyabonga mamthetho. Nalo inkanyezi zaseyona-ke njalo inkanyezi kusa iRadio Khwezi isi-20.5 no-107.7 FM. Uhlaseleke noNhlanhla Opportunity for2 kaMajola Mthethwa. Ngihambi ngedwa kodwa lokhu ngihamba-ke nobaba uNsibande laphana-ke eRichards Bay. Baba, omunye umbuzo enginawo uthi ngabe sikhona yini isono ekusindiseni abantu ngezinto ezinjengamafutha namanzi kanye nezinye izinto eziphathekayo? Ngabe bangenza lokho ngenza isono yini nababa? Yebo mama uMthethwa, sikhulu ngoba number one uyasho nawe ukuthi uma ngisindisa kusho ukuthi wena osindisayo ngento ephathekayo, akusiyena umnikazi womuntu. Yokuqala nje ekanti ngesathi uqala nje usebenza into ephathekayo, kanti uma ubiza igama likaJesu igama lakhe elisindisayo. Ngesathi usuqala uthatha into ephathekayo, usuqala isono sokuqala, wena ozama ukusindisa, akusiyena umnikazi womuntu omsindisayo. Iphuzu lesibili, umnikazi womuntu uthe lapha kuFiliphi 2:9-11 uphakamisa igama lendodana yakhe ngokulinika igama eliphezulu wonke amagama ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini, awabasemhlabeni, awabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Manje uthi uma yenze nje uNkulunkulu, sokhumbula uDavide ezoshaya umfilisti, uthi uDavide ngegama likaJehova uNkulunkulu wempi oyeyisile. So uJesu engakafiki bekusebenza igama likaJehova, njengoba siyathola nalapha kwizaga ukuthi igama likaJehova liwumbhoshongo namandla olungeke ubalekela kulo asindiswe. Njengamanje ukuthi uNkulunkulu Baba
wonke amandla wanika indodana, wawanika igama layo elithi izwi lenkosi liyife elikhulu kuney'ngilosi. Yikho-ke ethi makubizwa leli gama kuguqa amadolo ezulwini, kuguqa abasemhlabeni, kuguqa abangaphansi komhlaba, amadimoni, izisathane, yonke into iyaguqa ngaleli gama. Izilimi bese ziyavuma zithi uJesu Kristu inkosi, bese kuba inkazimulo kuyise, hhayi kuJesu, ngoba uyise onika uJesu lawa amandla. Ngesikhathi uphakamisa uJesu, udumo nenkazimulo luya kubani? Kubaba. Ngakho-ke uma uphilisa usindisa abantu ngalezi zinto eziphathekayo, uphikisa leli zwi, ungumphika uKristu ngoba uphikisa uKristu. Mama Mthetho. Baba, omunye umbuzo enginawo uthi engabe sewukholwa yini ukuthi le mikhiqizo okusuke kunenkolelo yokuthi isindisa abantu, abafundisi besidayisele yona, bedayisela abazalwane, futhi engabe endlini kaNkulunkulu kuvumelekile yini ukuthi kwenzeke izinto ezinjenganalezo baba na? Akufanele nje, akufanele. Ngiqale ngaleli lendlu kaNkulunkulu, uJesu wafika kudayiselwana amajuba kwenziwe izinto, wafike wathi indlu kababa yokukhuleka le. Akufanele nje ukuze kudayiselwane endlini yenkonzo singakafiki kulokho. Akufanele kudayiselwane ngisho umzalwane uma enezinto ayidayisa amaveke, edayisa iy'ngubo zokugqoka, akasuke uyidayise enkonzweni ukuzokhuba abazalwane. Uma umzalwane engasakhokheli, inkinga izoba la. Uyambona uyonikela, iphini inhliziyo, yazi unesibindi umasibandane uyonikela kodwa mina akangikhokhele. Ukhohlwe ukuthi uyonikela kumuntu ongaphe kwakho, wena usucabanga isikweletu sakhe angasikhokhile. So ebandleni-ke akudayiselwana, akudayiswa, yadlula-ke. So okay, noma ngakadluli kakhulu. So njengoba kudayiswa izinto, kudayiswa iy'kibha zebandla nani, uma ibandla linemali alizenze iy'kibha liphanise, akungadayiswa. Ngoba ukudayiselana endlini kaNkulunkulu uthi uJesu wagubuqela amatafula wathi indlu yokukhuleka le. Sengiyabuya-ke ngize ekudayiseni-ke izigcobo-ke zonke lezi zinto. uMathewu 10:8 uJesu ethuma abapostoli uthi phulukisana abagulayo, nivuse abafileyo, nihlambulula abanothoko, nikhipha amadimoni, namukeliswe ngesihle, yiphani ngesihle. Ngakho uma siphilisa abantu ngegama likaJesu sikwenza ngesihle. Uphawu ukuthi umuntu uma esedayisa amafutha akasebenzeli uJesu, usebenzela isisu sakhe, yikho edayisa. Uthi uJesu namukeliswe ngesihle, yiphani ngesihle. Hambani niphulukise abagulayo, nivuse abafileyo, nihlambulula abanothoko, nikhipha amadimoni. Yikho nje sekukhona nalezi gameko umuntu ayifise, uzoholela ukuthi uyifisile umfundisi akhuleke ngathi uyamvusa. Cha, sibavusa bavuke ngempela nje futhi ngegama likaJesu, asidingi umuntu oyifisile. Okwesibili, masibheka u-Elisha, ngikhuluma ngengozi yokudayisa, ngengozi yemali. U-Elisha kwafika umuntu wayenothoko lapha emakhosini esibili, chapter 5:1-27. Lo muntu onothoko kwakunaHamani. Into eyenzeka ephethe igolide ezokhokha, mayefike sethi uyakhokha, uthi u-Elisha cha, uyele emuva nengcebo yakho. Noma amagama kufanele sivume ukukhokhelwa, ngisho sengimkhulekela umuntu ngegama likaJesu enginika imali, angiyithinti. Angabuya anikele ngesinye isikhathi ey'nikelela, hhayi ngoba esindile, ngoba kusho ukuthi uyakuthenga ukusinda kwakhe. Qagela ukuthi kwenzakalani umuntu uma yithenga ukusinda. Ngesikhathi uNahamani ebuyele emuva nengcebo, uGehazi incebo ka-Elisha ihambe ngasesithi, hawu yazi uyisilima umpristi wami, angeke ingcebo engaka, agijime ngasese ayomisa lo muntu uNahamani, athi hayi useshintsha umqondo umpristi wami, ngicela usinikeze lokhu uyabala akuthandayo. Hhayi kuNahamani phethe ucabanga uyamthemba amnike. Wabuyela emuva. Mayesebuyela emuva, ngenxa yokuthi uthathe imali yomuntu obegula, wathi u-Elisha, uthoko lukaNahamani, verse 27 amakhosi esibili chapter 5, uthoko lukaNahamani lakunamathela kuwe nasenzalweni yakho ukuze kube phakade, waba mhlophe njengeqhwa ngaso sikhathi. Uma uthatha imali yomuntu kade egula wamkhulekela, usuthatha izono zakhe, usuthatha uthoko lwakhe. Yikho sinabafundisi abadlwengulayo, abafundisi abenze iy'nkinga, ngoba bayakhokhisa uma besiza umuntu. Uthi uJesu namukelise ngesihle, yiphani ngesihle. Ngesikhathi uthatha imali yomuntu nenyembezi zakhe, awuthathi imali kuphela, uthatha usizi lwakhe lonke ulibeka kuwe, Mama Mthetho.
Siyakuzwa bamsibande. Baba omunye umbuzo enginawo uthi engabe kukhona yini eTestamentini elidala isigameko lapho uNkulunkulu asebenzise khona abaprofeti ukuthi basebenzise izinto eziphathekayo ukuthi baphulukise abantu na? Ziningi kakhulu ziningi isizathu esikhulu ezidathi zibe yiningi. uJesu wayengakafiki wasinika igama. Number 2, umoya ongcwele wayengakafiki. Ngizothinta ezimbili. Sokuqala lesi engiphuma kuso sikaNahamani. U-Elisha wathi kuNahamani lapha ku-verse 10, hamba uyogeza kasikhombisa emfuleni iJordani ukuze inyama yakhe ibuyele kuhlambuluko othokweni. Into ephathekayo leyo. Wahamba ngempela wayogeza uNahamani 7 times. Abashalwazi angizulixoxa lonke ukuthi waqale wangaba. So lapho kwasetshenziswa into ephathekayo. Okwesibili kumakhosi esibili uchapter 20 verse 7 kuningi kodwa ngithinta okumbalwa. Ngesikhathi kugula inkosi uHezekiya, umprofeti eyakuyona eyitshela ukuthi uNkulunkulu ukuthi izofa, yakhuleka yabheka odongeni yathi inkosi khumbula ukuhamba kwami okungcwele phambi kobuso bakho. Wayekade enethumba-ke inkosi uHezekiya. Wayesethi kuNkulunkulu kuye ngeke safa. Abathathe isigaxa somkhiwane basibeke ethumbeni noma ethumbeni lenkosi noma ethumbeni angazi ngibiza kanjani. Ithumba inkosi ayinethumba sibekwe khona siyasinda inkosi. So umprofeti uIsaya eyalelo uNkulunkulu wathatha isigaxa somkhiwane wasibeka phezu kwethumba yasinda inkosi. So ziningi lezi zigameko eTestamenteni elidala ngoba inkosi uJesu yayingakafiki negama layo elanikwa manje sesilisebenzisa manje mangomthetho. Ngiyakuzwa bamsibande. Vele inkanyezi sisekuyona enjalo inkanyezi yokusa eRadio Khwezi isi-24.5 no-107.7 FM. Uhlaseleke noNhlanhla Mfowethu kaMajola Mthethwa. Ngihamba-ke nobamsibande laphana-ke eRichards Bay. Baba omunye umbuzo enginawo uthi ukusebenzisa izinto eziphathekayo enjengamafutha amanzi, abanye basebenzisa incwadi ukuthi uma ubambe nje le ncwadi mhlawumbe nesithombe sikamfundisi ngaphandle hawu uzosinda. Ingabe leyo nto ichaza ukuthi mhlawumbe angikholelwa ngempela egameni likaJesu ngokuphelele yini na? Yebo, lowo muntu loyo mama umthetho akakholelwa kuleli gama futhi vele ngakholwa nje kusho ukuthi unamanye amathemba akazani noJesu. Futhi-ke ngiwazi uzabambe nje iredio uma ngabe ngikhulela bese ngithi bambe iredio ku-wrong lokho. Izwi likaNkulunkulu ku-107 verse 20 uyalithumela ligijima ngaphezu kombani. Izwi likaNkulunkulu lidabula amanzi lidabula umlilo liphilile linamandla lingamandla libukhali kunenkemba zonke. So akudingi ubambe iredio umuntu ekhuleka, akudingi ubambe utho ngoba izwi likaNkulunkulu lidabula yonke into ifike la ukhona. Ngisho umuntu esemelika ngikhuleka ngila izwi limphilise ngoba kumina okuphilisayo izwi. U-107 verse 20 uthi ngithumela izwi libaphilise. So lo muntu unamanye amathemba. Inkinga yabantu abamenzi uJohn 15 verse 7 uthi uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini ngiyacela enithandayo nikwenzelwe. Abantu abahlala ezwini likaNkulunkulu, izwi likaNkulunkulu alikho kubo. Azathi John 14:14 uma ngicela utho kimi egameni lami ngolwenza. Kusho ukuthi lo muntu lo akanayo umoya ongcwele. Izithelo zikamoya zikho kuye ezizodala ukuthi uJesu athi kuJohn 15 verse 16 aningikhethanga nina kodwa mina nginikhethile nganibeka ukuba niphume nithele izithelo nezithelo zenu zihlale ukuba noma yini enicela kubaba egameni lamaningi. Inkinga abantu abanazo izithelo yikhetha uJesu niyobabona ngezithelo zabo. Badayisa izinto nje isithelo leso sokuthi abamazi uJesu ngoba uJesu siphenge sihle uthi masiphe abanye masiphulukise ngesihle. So uJesu uthi usikhethile wasibeka ukuba sithele izithelo. Ziphi izithelo lezi zikamoya? Mazihlalile lezi zithelo kithi socela noma yini esithandayo kubaba egameni likaJesu asenzele yona ngomthetho. Hey baba siyabonga kakhulu baba ngesikhathi sakho. Baba bengathini nje sevalelisa baba ukuba bengasabuzwa yimini bengathini? Ngithanda nje ukudonsa ngezindlebe abantwana bakaNkulunkulu abangilaleli njengamanje noma bayolalela-ke ngoba bayarekhoda abanye badlulise. Ake sihlalele ezwini lenkosi ngoba uma ufunda izwi likaNkulunkulu lizokwazi ukwenza ukwazi ukuhlukanisa umoya. Ngoba uzothi uma ubona umfundisi noma ubanika into
bese kuthi kuwe enganizwi lenkosi lithi uyenzelani lento bese impendulo ithi ngoba akakholwa njengokusho kombhalo uthi uJesu kuJohane 7:38-39 okholwa njengokusho kombhalo eswini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo athi verse 39 washo lokho ngomoya ababeza bamukela abakholwa nguye ukuba umoya wayengakafiki lokhu uJesu wayengakakhazumuliswa so uma ukholwa njengokusho kwezwi hayi njengokusho komfundisi ngiwaride ngokuthi sikholwa njengokusho wabefundisi sigcine sisithi udobolo la ekhaya ngiyalibonga ngobonga udobolo la ekhaya awubongo lwasezulwini uma ubonga uNkulunkulu wala ekhaya uNkulunkulu wayibiza ngamadoda amathathu kuphela ayephila wathi nguNkulunkulu kaAbraham uNkulunkulu kaIsaka uNkulunkulu kaJakobe masiqala sesithi sikhuleka uNkulunkulu kaNtsibande sesiphumile endleleni noNtsibande usephumile ngoba kusho ukuthi usenowakhe uNkulunkulu kaAbraham okaJakobe okaIsaka so thina-ke masimkhonze silalele izwi kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu odala izulu nomhlaba ngiyabonga mama uMthetho nakumlaleli wonke ekhaya ngibonge ithuba engiphelona nabaphathi bonke bomsakazo ngiyabonga uNkulunkulu akubusise baba kanye nomndeni wakho ngiyabonga hayi ngibona incingo-ke lokho ziflike nje esaqhubeka baba hayi angazi ufuna ukuthini sabona lentu Mama Mthetho yebo bokusongona lapha esakeni embuzini yebo baba silalele uba Mntumande nawe Mama Mthetho yebo nawo umbuzo engikubuza ungabe lapha iTestament esidala liyahambisana yini neTestament elisha uma lingahambisani inkosi yami ngiyithanda uJesu Kristu embhalweni wakhe uthi angizange ngizochitha kodwa ngizogcwalisa ngiyabona sibonga kakhulu baba ukuthi umbuzo wakho bazokuphendula baningi abafundisi la lolu hlelo isekhala abafundisi la line 4 okay wanqamuka ubaba uzobe uyabuya line 2 sabona yebo abantu ngicela bemukele uJesu ngicela ngoba umsemukele uJesu zonke izinto zimbili ngiyabonga kakhulu sibonga kuzoristo ngiyabonga nakubaba umsizana hayi siyabonga nathi hayi ushube kakhulu ke la line 4 sabona amen mama Mthetho amen baba haleluya yebo hey siyabonga mama Mthetho ingcebe yenkosi baba wethu baba uNtubande ingcwele ne mama sibonga kakhulu ngendlela esihlaziye ngayo ikhotha imibhalo khomba imibhalo ngoba imibhalo iyona esibambele kuyo akakhulu bengakhuluma ukuhlakanipha kodwa bekhomba imibhalo yebo sibonga kakhulu mama Mthetho ngendlela achaze ngayo baba wethu ukuthi hayi asikhonza okudaliwe kodwa sikhonza odale bonke yebo ubaba ngendlela achaze ngayo mama Mthetho usibekele singababhalwane uma ngempela sibheke kuJesu singabheki izinto ezinye ezikhona nezinto njenganamhlanje esezivediwe abefundisi abakhona nabaprofeti bamanga bakhona kwesikhathi abaveze izinto eziningi ukuba ibandla likaNkulunkulu lifusamehlala kuJesu bheka izinto ezidaliweyo amafutha yonke izinto ekhona izipha yini ithombe yini uNkulunkulu uthi asibheke kuye sibheke kuJesu siyabonga kakhulu ingcwele yenkosi ubaba kade ebuza lapho ukuthi iTestamente esidala neTestamente elisha hayi ayahambisana iTestamente esidala izinto ezinye bezingakaveli izinto eziningi besimele uJesu nomoya oyingcwele ubengakafiki emhlabeni iTestamente elisha uJesu wayesefika ezogcwalisa izinto ezinye bekhulume ngazo ngabaprofeti lapha eTestamente esidala wayesefika uJesu ezogcwalisa lezo zinto
behambisana nomoya ingcwele baseyigcwadi lezi iTestament elisha neTestament elidala kuyahambisana ngomthetho. Yabo. Sibonga kakhulu Bamtuli. Ngiyabonga kakhulu Bamtuli. Ngicela uyaphenduleka umfundisi obebuzile angazi umfundisi umbaba yini nje mhlawumbe baba nje webandla kodwa-ke kuyahambisana sesho Bamtuli kuyahambisana okunye ukuchaza ubamsebandla abantu athi okunye bekumele uJesu engakafiki bese fikile wathatha isikhundla sezinto ebesizenza. Okay, angingazi ukhona la sabona ungathini Hayi sasa ngufana siyabonga mama umthetho siyabonga kakhulu kanye nobaba uMsibandi esikhathini nje kuphila kusona mama siyabonga ngalezi hlobo angazi mina abantwana bakaNkulunkulu bemele ngempela ukuthi badlule ngempela esikhulwini ngoba lezi zinto okukhulunywa ngazo izinto ey'khona kudukiwe abantu bakaNkulunkulu kuphunyiwe nje endleleni kuphunyiwe kuduka yikho ngithi mina wena usebandleni khetha ngempela dlula ngempela uma abantu namhlanje kuthiwa balele phekwamathe abantu abathithi iy'thombe sengibuka ke nkosi yami umntwana sekufakwe isithombe sakhe sesikhuleko sekhonto ngasuka ndibabaze nje ngabe nje ngisuka nje ukuthi wami impela nje manje usukwe ngempela uyabona-ke mama umntwana ngene naso noba kusebani usukwe ngempela emhlabeni sengamele nje umuntu aqasuka azaduluka aze bemanje sekumele ngempela umuntu nje amuka akhanyise ukuthi ngikholwa ngempela yini ngilandela yini kuJesu fana na ubaba lade kuze umbuzo ubaba umuntu usephendulile ngempela uJesu abantu abaningi uba bethi hhayi akezelami Jesu uzoqinisa ibhawudi ibhawudi lokuthi ulandele uJesu iTestament elisha nelidala lihamba nje nganithi kuya ngokuthi wena ulizwa kanjani wena uyikhumiselokwa kodwa nje liyinto eyodwa ngoba sikhuluma uJesu engakafiki la iselifikile kwena sekumele ukhethe ngempela ukuthi ukambe ulandela bani ubani umthanda mama umketho siyabonga ngey'hlobo zakho sidule ngempela adingi nje usilalele ngenyama lesesihloko ukhasuka hambisa ogwini. Sibonga kakhulu Bamtuli line 3 sabona ubungathini Hawu amen mama umketho amen baba hawu thatha mzalwana yebo tata siyabonga mama umkhetho yabona nje iy'hlobo zakho ngibona uBible class wasekhwezini ngendlela esibusiseka ngayo njenganike iy'nceku nathi siyafundisa impela iBible class ngazi into engibusisayo nje ngizwa ubaba uMsibande ngendlela izwi kaNkulunkulu alichaza njengoba linjalo ngiyabusiseka ngendlela emangalisayo ngiyacabanga nabazalwane nje engikhonza nabo bayabusiseka ngoba sibe nesikhathi ngisho ukuthi namhlanje sifunda iBhayibheli ukuza noma yini afuna ukuyibuza endleleni yokholwa ngale ndlela nalichaza baba Msibande ngiyengacabanga isifundo engafunda nami sama-dispensation ngibona nje impela usichaza njengoba kunjalo ngiyabonga kakhulu mama umthetho uNkulunkulu akubusise sibonga kakhulu Tata Mzalwane danki asibonga kakhulu Tata Mzalwane kwagama nje caca mzala awucaca ake caca nabafundisi lesikhathi esiphila ke sinaba ake bephumele obala abafundisi kube sengathi nabo basidukisile nje kakhulu ake siphumele obala abafundisi bama ake siphumele obala nje ke siqondise abantu indlela ey'zulwini bakhombisa indlela ey'zulu hayi indaba amafutha hayi indaba yamanzi ukhona la Ngibingelela msakazi obingelelayo ulungisana wami uThembuka ngizoba mfishane nje msakazi angizolula kade ngithanda ukuthi ngikhulumela endabeni yamanzi namafutha lokhu watshani nani ngicela ukuthi ngingangeni khona lokho ngoba nami angikwazi kodwa la emafutheni nasemanzini angiyiboni inkinga mina lapho ngoba uNkulunkulu ngicabanga ukuthi izinto akangangeni nje kuzona lezo kakhulu ithina abantu esiphila emhlabeni esingena kwipolitiki ngalezo zinto ey'njalo ngoba nongawaphuza amanzi nongawakhotha amafutha kuyenzeka angangeni ezulwini embusweni wezulu kwenzeka kanjani-ke msakazi lokho kushuthi uNkulunkulu kunendlela akahlola ngayo umuntu kunezinto thina esiyithatha siyibeke phambili sibheke ukuthi lokhu ikona okuyisona
kanti uNkulunkulu ubheka okunye thina singakunakile ukuthi ikona ongazosingenisa embusweni wezulu. Sizofakazelana msakazi ukuthi kunabantu abangahlabi, kunabantu abahlabayo, kodwa akusho ukuthi uma usungasahlabi chaza ukuthi usuzongena embusweni wezulu. Kunezinto ezithile uNkulunkulu akayibhekayo kuyima ukwazi ukuthi ungangena embusweni wezulu. Ngiyabonga kakhulu msakazi. Sibonga kakhulu. Ya enye into ibelihlekise nje khona la nithusa wami. Ayibonge ntombi. Ayibonga. Siyabonga kakhulu mfana sizokubonga nokuqinisa ukuthi hayi yilona ivangeli uNkulunkulu asinisele lona. Lihlanzekile ngegama likaJesu. Ngibonga nje ukuthi kuphelele kwapheleliswa ngegama. Hayi inhliziyo yami iyamphakamisa uThixo ukuthi nami ngiyakuzwa nje ukuvuseleleka. uNkulunkulu akabe yinkosi kukho konke wakabusisa abantwana bami. uNkulunkulu abusise nawe. uNkulunkulu akuvula lona. Sibonga kakhulu. Ungamjekeli nje ngakhuluma ngakhohle ukushiya igama. Sibonga kakhulu ma. Thank you. Asibonga kakhulu. Ay into la. La niphosa wona. Ngabezisa. Hey cingwane. Haza wamuhle sele ngazamuhle nasekhalejeni. Ngiyabonga ndabezithe. Wendaba. Yep. Yikho uJesu emvusile nje ngabuye esibhedlela befuna ngizele izindaba ukuthi kaphathi ngihlamba side esotweni kanti ngizobona uJesu. Hey bakithi. Hayi ubaba uSibanda uNkulunkulu amphakamise bandla uthando lwabazalwane. Siyabonga kakhulu thando labazalwane. Uphile wazamhle ngane yakhe nibashe ekhalendeni. Hayi Siyabonga. Amen. Asibonga kakhulu. La nithusa wona. Uthi baba umshazi yathanda kabi masuthi wena wawungathini. Bese bami ngiwangathini ke bakhuluma kanje ngiyosindisiwe mnandi mama. Manje buka incwadi kaPetro incwadi yezenzo mama uchapter 3 ngesikhathi uPetro esindisa lo muntu oyisishosha. Lo muntu oyisishosha kwawehlala eceleni komnyango. Babemnikeza khona kodwa uPetro noJohane wathi sibheke. Wathi uPetro angiphethe isiliva nagolide kodwa lokhu inakho ngizokunikeza khona ngegama likaJesu. Wamnikeza amandla phela ukuphila kwakhe waphila lo muntu oyisishosha. Ngimama umoya kumina sindisiwe ntuli. Hayi kwamfundisi umoya kimi. Uyazizonda izinto eziphathwayo mama nezibonwa ngamehlo. Ngithi inkosi ngisiza ngifuna ukubona ukukhonza izinto ezibonwayo eziphathekayo kodwa uqiniseka ngengabonwayo ukuthi ngelinye ilanga ngiyoyibona ngale. Ngiyabonga ma. Siyabonga kakhulu Sindi. Danke sibonga kakhulu kuyena Sindi line 1 sawubona. Ayibonga mama Mthetho. Ayibonga baba. Awu siyabonga mama Mthetho ekuseni siyabonga uncedo yenkosi baba uNsibande. Lesihloko esishene simnandi kakhulu bazalwane. uNkulunkulu esusa inhliziyo yabantu emathembeni aphathekayo. Esifuna abantu beze kuye ngqo. Manje inkinga yalezi zinto eziphathekayo mama uMthetho ukuthi abantu bagcina bekhonza umuntu. Yep. Abantu bagcina bethatha ithemba labo balibeka kubantu lokho ekuthezi lenkosi uqhale kusuke umuntu mayisenjalo. Ethatha ithemba lakhe libeka kumuntu. uJesu usishiye ngegama. Okumele sikhuleke kulo. Zathi izenzo 4 verse alikho elinye igama elinikezwa abantu emhlabeni okumele basinde ngalo. LikaJesu. Lezi zinto njengoba sezanda kangaka sidayivethe inhliziyo yabantu kuNkulunkulu sibayise kwenye ukuthi sibasuse kuNkulunkulu. Ithemba labantu alisekho ngokuphelele kuNkulunkulu uma kungathintwanga lezi zinto. Ukukholwa uJesu mama uMthetho kuyimfihlakalo nesambulo kumele isambule umoya engcwele kufanele umuntu uma esetsheliwe ngoJesu aqhubeke ngalowo mkhondo ukufuna nokufunisisa uNkulunkulu. Ngelinye ilanga kuthi kuMathewu chapter 16 lapha from verse 13 uJesu bewabuza abafundi bakhe ukuthi bathi abantu ngingubani. Ngoba abantu bakhona nje inkinga abazi ukuthi uJesu ungubani kahle kahle.
uma uPetru ephendula ethi wena uyindodana kaNkulunkulu ophilayo, uthi uJesu inyama ubusisiwe Simoni kaJona ngoba inyama negazi akukwambulelanga lokho kodwa uNkulunkulu ezulwini okwambulele lokho. Manje-ke into engithinte kakhulu athi uJesu kodwa mabahambe bengaceli muntu. Ngiye ngithi enhliziyweni yami yini uJesu athi le mfihlo engaka siyamvulela uphethe ingatshelwa muntu na? Yingoba umuntu nomuntu okholwa uJesu kunesambulo okufanele sambuleke kuye ngoJesu. Akufani nje nokuthi njengoba ngiyobhala mhlawumbe uma ngibhala itest bese kuqhamuka omunye useyitholile imbuzi enginikeze yona bese sonke sobuka kuleyo mbuzi. uJesu akasiyona imbuzi. Umuntu nomuntu uyavulekelwa ngemfihlakalo yokukholwa uJesu. Uma sesibamba lezi zinto akuyona imfihlakalo yomunye umoya yomunye nje oyiqhamukele nayo wena uqambulekelwa njengoba ulandela lezi zinto. Udinga ukwambulekelwa ukuze wena uqobo lwakho uzihambele noJesu njengoba enjalo. Nkosazana. Ngibonga baba uMthethwa, siyabonga kubaba uNsibande nabafundisi bonke nabazalwane behlaziya indaba kaNkulunkulu. Eqinisweni simele ukume ezisunika kaNkulunkulu linjengoba linjalo. iTestamente elidala baba uMthethwa liyahambisana nelisha, iTestamente elisha lifeza iTestamente elidala. Amen. Amen. Bagumede siyabonga kakhulu baba. Amen. Amen. Asibonga kakhulu yena kwagumede lapha emthunzini khona futhi ke omunye obhalayo uthi na amen mama uMthethwa badayisa izinto eziphathekayo zibhalwa amagama abo. Ayikho insindiso ngomunye umuntu. Izenzo 4:12. Siyabonga kakhulu khona obhalana uthi na uthi zangena ensimini. Siyabonga kakhulu mama uMthethwa abazenzayo lezi zinto basuke bayaqhuma njengamanje. Ya ngishilo ngathi lesihloko sizobalula khona ngishilo ngathi sinzima sona ngoba ngempela khona abakwenzayo lo okwenzayo uzolokhu embambathi impela athi angiyiboni inkinga. Ukhona la sabona. Yebo mama uMthethwa inhliziyo zethu zithi nje amen. Ngiyabonga ngendlela eyisimangaliso sikubonga uNkulunkulu nangoba umfundisi owasithi intaba yokuthi obaba abafana nobaba uNsibande nobaba uMtshali nobaba Majola nabanye bangasidodisa bamemeze ngoba uyazi nami khona isikhathi engangiye ngithi enhliziyweni yami ngithi ngifisa ukumemeza ngitshela abantu abasha ngoJesu wathi uNkulunkulu napha phambi kwakho. Manje siyabonga ukuthi abantwana baNkulunkulu basitshela amaqiniso futhi nje amen enhliziyweni zethu. Manje ke kwenzeka ngamaholide ngadinga ukuthi ngivakashe kwesinye isihlobo nje futhi ongela nokuvakasha ngangidlula nje ngokuthize. Lezi zinto zavela lapha ku-TV ngamangala ukuthi kaze sekunjena umuntu ebala mhlamba amadolobha awu-120 ethi ngizobe ngikuphi namabhodlela amanzi. Uyabona use akhwele loya muntu ufika nama-truck amanzi no-oyela uthi nje uprofetha amanga ngendlela eyisimanga. Leyo nto engayibona yangishayisa ngovalo. Manje siyabonga amaqiniso mephuma ngale ndlela ngoba nathi isihlobo sami sasinebhodlela lapha endlini uthi hayi mina ngingalingi ngifuna ukukholwa ngokubona ngaya kodwa kungisizanga kodwa nanga ngisaphuza nayo usuphuza zonke lezi zinto lahla lezi zinto uthatha igama likaJesu. Ngabona ukuthi khona udideka kulesi sihlobo sami siyasho ukuthi asizakalanga kodwa sibekile lezi zinto ziney'thombe namabhodlela ngadumala ngendlela eyisimanga kodwa ngithi nje ngathi uNkulunkulu angabasiza uma belalela abazi balamukele leli qiniso. Ithi nje inhliziyo yami amen. Ilokho umntwana kaNkulunkulu asesiphe kona nawe uNkulunkulu indlela akusiza ngayo siyabonga kakhulu ukuthi le ntaba uNkulunkulu apha ubaba umfundisi ukuthi asiphe ukuthi kumenyezwe kuyona kuyamenyezwa. Siyabonga kakhulu inkosi inibusise nabafundisi abangena kulolu hlelo siyabonga baba Malindi. Asimakhuleni Malindi. Umisiptelezi ufundisa lapha eDomino. Ya ushilo nje wathina uNkulunkulu wathina babasha eduze kwakho. Umisa lapha na ke Domino Service School. Sibonga kakhulu. Intela la ngazi ubambani ngeke nisabona. Amen. Ngizini nawo ungathini wena simahle kunje. Bongathini? Awubungathini.
Ngibonga igama likaJesu Nkosi yami ngibonga abantu sungene naye ngibonga wena kakhulu notata nesitoko sakho esikhulu esibaluleke kangaka usawuthi izipho yonke abantu abayidayisa abayikhumayo abanye kuthiwa balale namatshe embhedeni kodwa uNkulunkulu wami hawu baba ongcwele awukwelisizo sakho bathukuthele bafile abantu abenza lezi zinto kodwa iqiniso kumele likhulunywe nesisinkani inkosi imbusise kakhulu wena majola nabafundisi bonke Nkosi yami abasikhonzanisi lakho inkosi imbusise uzipho la esitetheni. Amen. Siyabonga kakhulu Zipho. Le nto sobona bungathini? Mama mnazali. Yebo. Everfresh. Yeah. Hayi, kushubisi. Hayi, futhi angikwazi konje. Yabona nje amaqiniso mephuma kanje bekufanele nje abantu bathathe izinto zabo bayethi uma izangoma zikwazi mase ngiphendukile ukusifa how much more umzalwane wazana noJesu. Nkosana. Ngapha engikhona ngake ngabona amakhandelela eshopbasket ephakathi edolobheni uyabathandazela uyakhuluma ngoJesu kodwa bacaphuna ikhandlela ngazi noma wathola u20 rand lilodwa yini. Bazalwane likhona igazi likaJesu likhona igama likaJesu. Uyabona ifike laphelela kuwe igama likaJesu noma ithi awushoni le ubuso bakho kubheka ezulwini. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu asisize silimele ivangeli singadayisi ngevangeli singabona sesigqoka izikipa zamadoda uyintombi uthola ikhanda lendoda isifuba ngoba uthemba ukuthi uzokhuleka kulo. Hayibo hayi siyambonga uNkulunkulu awasindisa ngegazi lakhe lilodwa sizolimela. Kukhona okuphathekayo kungekho okuphathekayo kodwa sibiza lona ngoba yilo lodwa elihunyazwe emazulwini wathwala indodana yami ethandekayo izweni akusho ngenye indoda efayo. Siyabonga Everfresh. Danke. Amen. Asibonga kakhulu Everfresh siqonde indabeni. Ngiyabuya angiyazi into la.